ngiyabonga ukuthi ngisaphumelela bakuZulu ukufocus on the cross. Amen. Jesus. Focus on the cross. Ngoba abanye bayayishaya i-cross. Kanti lesikhathi sedabuka ikhethi. Wayithi lezi zinto ezazenzeka emva kwekhethini ayisuke. Siye ngqo kuKristu. Siyobhekana noKristu. Ngakho-ke all were anointed. So Baba, at Bishop's Courts, ngolesithathu, there was a service by the Archbishop especially for me. Angizange ngikhulume kakhulu kodwa ngakhuluma ngokuhlengeka. Ngoba ngangihlupha. Abazali bami beyithanda iNkosi. Ngendlela engangihlupha ngayo kukhona wathi abahambe baye esangomeni baye kumthandazo uyothandazela. Masihamba abangitshela ukuthi siyaphi. Ngibona mase sifika lapha ukuthi size emntu othembisa abantu izinto. Angazi kwenzakalani mase kufika i-10 yethu ngoba kunama-10 kule kapage lokumthandaza. Uyifakile imhlalo yakhe nento zakhe ayilengisa. Sathi mesingena wamhlenga uNkulunkulu wathi thandaza. Ngathandaza. Ngathi ngiqeda bakuZonke. Wathi lo ngicela nihambe ngene nikwazi ukunisiza. uNdlunkulu umkamakhanya nomntwana uBheksezo basuke enkonzweni bahamba bayofuna usizo basizwa ngoba basebehlukene ne-focus to the Christ. Kusho ukuthi mina ngahlengwa kodwa kwahlangana nabazali bami. Ngingeze ngani ukuzobonga la ku-16. Angafiki-ke bakuZonke kulento yokuba saved angazini kodwa nje ngiyazi ukuthi ngahlengwa. Yingakho-ke ifocus yami kuKristu. Bantu bakaNkulunkulu, ngiyaqeda manje. Akumnandi emndenini wakithi lokwahamba kubayeka. Ngiyezwa ngangime phambili encwajwa kuyimina ngibuhle ngoba abantwana nangifana phakathi akumnandi akudingi ukuhlakanipha thandazana isihlalo esikakhulu. All right.
thina ngeenhliziyo zethu singathanda esimthandayo singamthandi singamthandi isikhathi ukuba imisebenzi yakhe ngicela bakuzothi ngiqeda umuntu ke on birthday uyaphiwa izinto usho phela akuzitafula ke la ngizoshayelwa nami njengebirthday kodwa nasi isicelo sami birthday present izophayo la ile uKristu akhuluma ngayo esehamba esemzini wathi baxolele kodwa usethi abayazi ngoba bakwazi abakwenzayo ngayisimanga bakuzondi ukuthi la enkonzweni abekho abanyenkolo zayo abanyokuzolayo ngayisimanga ukuthi la abekho abantu abahlebanayo ngayisimanga ukuba akekho abantu abanokubona omunye nomunye ngemphiwo umuntu ayiphuzu khumbula ukuthi ngomhla ka-5 kwakhona uBishop Steve ngokuzoshayela esukhumbula ukuba kuyibirthday yami nayi present engicelayo leo Jesu athi esehamba emva kokuba esevukile wathi hambani uyoshumayela uphenduka wathi go and preach forgiveness ipresent engingakunika yona ukuthi njengamanje nonke lisukume sonke endlela ngesisukume all of us let's stand up uma kukhona umakhelwane wakhulumisana naye your present is to forgive that's my present to me if ukhona mother-in-law ongakhulumisana naye nongazwani naye the present to me today is to phone her and say mom please uma kukhona ongamxolele khumbula ukuthi uJesu wayishilo sethi abakwazi abakwenzayo and remain on that umxolele that's a present you can give me a present you can give me is to see human beings in people. Ngoba thina sibona odokotela sibona abameli sibona inkundla we don't see human beings. The present you can give me ukuthi ngenani inhlizweni this minute for the next 2 minutes no piano, nothing. Isha baba ogani wakho for these 2 minutes. Isha baba ogani wakho for these 2 minutes. Sizindle ukuthi sixolele abangani ngobani. Abangani ngobani. Nomxoshisa isisebenzi.
nokuqhukuluzayo. Uthi uNkulunkulu be still and know that I am God. Phehla ngobe. Nakhona ibandla lingahlangene khona. Noma umfundisi ufikile la uzobulala ibandla, phuma. Nani ibandla benifuna ukubulala umfundisi, phumani. Ngoba bayafika abafundisi balibulala ibandla. Uyafika umfundisi abulawe ibandla. Uthi uJesu xa esehamba esikhuphukela phezulu, go and preach repentance. Repent and preach forgiveness. The gift you can give me today. Ukuthi kube khona ukwaxolela nokuphenduka and go back to God. Amen. Mama Nkosi, ngicela usondele eduze kwami. Was ngiyabona la kwakhiwe iproject yala esontweni. Akubona ukuthi buzuba ukuthi inamba yakho esiyangifonela akuyona kaBazulu yami nawe. Bese wena usuhamba nofuna iti akubiyo la ekhaya. Mina sengizocela imali kulesi ngoba mufika emzini nomuntu inkosi kuthiwa ifika nenkomo. Ngakho ke aziqine ukuthukela lapho azizi nakele asiphiye mama siphiye mama